niye niqwashise nithini manika ithuba lokuthi umgogodla nibuqwashisa abantu ngomgogodla? Ngibonge kakhulu. Umgogodla uyinto ebaluleke kakhulu, ingake umhlaba wonke uye ufundise futhi uqwashise abantu ngezinto ezithinta umgogodla. Ngoba umgogodla ngaphandle kwawo awungeke ukwazi ukuhlala njengoba sihleli, awungeke ukwazi ukuhamba kalula, kuba nzima ngisho ukulala embedeni uma ngabe kungahambanga kahle umgogodla. Umgogodla kahle kahle uwona oxhumanisa amalungu omzimba wonke wonke, ikhanda lakho nje lixhuma unqekuzisa nje lixhume kuwona, ingalo zakho nje buphakamisa nje ingalo zakho, lona ke lelo khanda lisekwe umgogodla. Lelikhulu linjalo, ingalo zakho ziconnecte kulomgogodla, imilenze yakho ukuze ukwazi ukuthi uyahamba uwona lo mgogodla. Uphinde futhi ubaluleke ngokuthi umgogodla uvikela umsipho omkhulu lesokubiza ngokuthi spinal cord. Leso spinal cord esizokusiza ukuthi ube nemizwa ezingalweni zakho nasemilenzeni yakho nakukona konke ke okufanele ngabe uyakuzwa. Ubaluleke kakhulu kakhulu kakhulu.